Bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kaMashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. ASHILE amadamu koyiMeya kamasipala waseMsinga uMnuz Mletheni Ndlovu ngesikhathi eboshoshelwa ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni nabaqaphi bakhe. Nginibikelela ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili nkezwe mina umfeza kuntuthunga ukhumalo bathi ilasbona amagumede mhlawumbe ema uthi usemusha like ngizophinde ngicela nje show uya subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. ASHILE amadamu koyiMeya kamasipala waseMsinga uMnuz Mletheni Ndlovu ngesikhathi eboshoshelwa ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni nabaqaphi bakhe. Umthombo wesolezela ngesonto ongafihli lutho uthe uNdlovu uthathwe ngamaphoyisa nabaqaphi bakhe ngolwesihlanu ebusuku. Umthombo uthi Meya ucashwe ngamaphoyisa kwathatha zonke izibhamu ebeziphethwe ngabaqaphi ukuze ziyohlolwa kabanzi ukuthi azithinteki yini ezenzweni zobugebengu. Umasipala waseMsinga usezandleni ze-IFP kanti uNdlovu ujutshwe iqembu esikhundleni asiphethe. uNdlovu uboshwe nje ubesanda kuba sematheni ngezitolo zokubulala iKhansela uMnuz Siyanda amagubane la ku Ward 11 eMsinga. uNdlovu wangena ehlazweni ethambela inkonzo yomngcwabo weKhansela wakhonjwa ngumuntu wathi nguyena umbulala. Iphoyisa eligunyaziwe ukukhuluma nabezindaba lithe ukhona umlisa oboshiwa abanye abenaba lapho uboshelwa ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni uthathe nabanye abalisa bebehamba nabo kusho lona lapha. iMeya uNdlovu kulendlela ukuthi vele enkantolo kusasa ibhekene necala ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni. Isoleza ngesonto lihoshe nokuthi icala lokubulala kweKhansela sasetshenzwa ithimba elibhekana namacala okubulala kosopolitiki. Kwenzeka lokhu nje iIFP ilokhu ingena ehlazweni ingxenye yezikhulu zayo engolwesihlanu lapha umphakathi ubumashela iMeya kamasipala abaqulisa uMnuz Mcedisi Maphisa ayisola ngenkohlakala khona umasipala abaqulisa kusanda kuvela ivideo yosomlomo uMnuz Mkhonyovu Khumalo ethi ubeqasha umuntu ngaphandle kokulandela imigudu. uKhumalo wayekhuluma enkonzweni omngcwabo womuntu uthizeni osebenza kamasipala. ukhulumela AFP uMnuz Mkhuleko Hlengwa uthe iqembu belingakweza ngokuboshwa kweMeya bekulokhu kuphuluma imbiko ekusebe ongakutholi umbiko kodwa sisamile laphana kwasekusho ukuthi amaphoyisa wenza umsebenzi wabo. IFP uzothatha izinyathelo emuva ukubona izinyathelo ezamaphoyisa uma siwuthola umbiko ophelele soba sesixoxa ngalolu daba emhlanganweni wesigungu esiphezulu kusasa kusho lapha uHlengwa. uNkosazana Lindazi uThemba ukhulumela ihhovisi likaNgqongqoshe wamaphoyisa uMnuz ebheka icele uthe bayaluza udaba bacela ukuqoqa yonke imininingwane ngaphambi kokuthi baphendule. Ngaze kwethu izona indaba esinilethela zona zishisa nzola ivideo ke yatrend impela enkundleni zokuxhumana lo muntu lapha wayikhuluma esola yena lapha iMeya ngokuthi yena eyabulala iKhansela lapha ke. Wena mhlawumbe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ahlangana lapha na comment section ke siqade khona le ndaba. Ngazo kwethu izona ezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Niziphathe kahle nibene sokulumnandi ngithanda kakhulu. Osho futhi ukuthi ubani nikazi wethu. Nkosi Jesu. Ngisafuna unipha nje ukuthi sithe isakhotho mase siphelile. Ubumnyama kwasekhaya. uNkulunkulu wayeseveza ukuthi inkosazana emva kwevutha. Wayesethi phakamisa ikhanda mfana wami. Awungase ngikubona kuzimalana. Hayi. Uyabona umfundo ngakubona mfowethu. Yabona ngalesikhathi uqeda ukushaya. Ngoba amaphoyisa athi lesisibhamu sokugcina wathola inhlamvu zaso. Hey. Anginankinga khona uthela ngabe safuna lutho ngoba bazothi basaphenya. Angithi mina bebatshela obonile. Uthi uthema sesikhamisile isibhamu sesemva uzofisa ukuba intombazana uthi nginqamule le ndaba. Hey Nkosi yami. Ngifuna ukunqamula ngihlonishwe uMeya katsheni. Ngingafanele usibulale kanje futhi.